Abahwebi abathengisa ukudla emgwaqeni bashaye ujenga ngaphandle kwamahhovisi omasipala wase Goli eBraamfontein njengoba befuna ukuhlinzekwa ngezincwadi ezibagunyaza ukuthi baphinde bathengise. Ngesonto eledlule uhulumeni waxegisa imigomo elawula ukuthengisa njengoba kumisiwe ukusebenza kwezinto eziningi ezweni. Labantu bavuke ekseni ngovivi befuna ukuzothola incwadi yesikhashana evumela ukuthi bathengise. Bakhala ngokuthi uhulumeni awuzange ubacabangele abantu abantulayo ngesikhathi umemezela lemigomo. Kepha abanye asebetholele incwadi bathi bakuthokozele ukuthi sebezokwazi ukuphinda basebenze. I'm very happy ukuthi ngitholele ipermit ngoba ngine 1.5 week ngasebenza. Sokuzonginceda lokuthi ngithole imali yokudla. Jabula kakhulu into yezo government. Sikhonile ukuhlala 1 week inyana mara after isinkwa singekho hayi kwabanzima kakhulu kodwa manje saqala ukutshontsha sihamba ngamasayiti siyifihla sikhahlelwa ngamasotsha senziwa yonke lento kodwa ekseni bese sizamile indlela yokuthi abantwana baze kuzofolela le permit so siyabonga ukuthi siwatholile ama permit kakhulu. Labantu bakhale ngokushaya ngolonwabo kohlelo lokubhalisa namhlanje kepha umasipala uthi kufike isibalo sabantu abangaphezulu kwabahwebi abasohlwini lawo. Uthe lokho kukwenza kube nzima ukuqinisekisa ukuthi abantu baqhelelana ngemitha. There are many people here that's also from other municipalities like Ekurhuleni and the Western District Municipality, and it adds to our challenge in maintaining social distancing and adhering as far as order is concerned. Uphinde wathi angeke kubhaliswe abantu abasha abangekho ohlwini lomasipala waseGoli kepha kunabantu abeze ngenkani ngethemba lokuthi bazobhaliswa. If you are not registered to our database, to the city's database, you will not be permitted to sell anything because it is not business as usual. We are under lockdown. uPhillips uthe umasipala uzoqinisekisa ukuthi abantu abathengisa izithelo nezitshalo balandela yonke imigomo yenhlanzeko ukugwema ukubhebhetheka kwaleli gciwane.